Angiyena usonkondlo kepha ngivumele ngithi yena kafile kepha uguqe ngamadolo. Khumbula phela naye uMdali wezulu nomhlaba wasithela emehlweni ethu. Kodwa igama lakhe zange lashabalala, imisebenzi yakhe zange yakhohleka. Okunanamhlanje sisakholelwa kuyena. Usaphile enhlizweni zethu, yize nje singamboni. Angiyena usonkondlo kepha ngivumele ngithi yena kafile kepha usithele emehlweni ethu. Yebo, yena kafile kepha uguqe ngamadolo. Ichalaha likashafuza umagadla eshoshele ehlangwini zamashingi isibuko somaskandi usomahhashi naye akafile kepha uguqe ngamadolo. Igama lakhe alisoze laphela, imisebenzi yakhe asisoze sayikhohlwa, umjikijelwa yena uyaphila yize nje esithele emehlweni ethu. Isihonga sangempela usizwa sisho singananazi sithi sihlele ezweni likamjikijelwa. Isihongakazi naso senze esifanayo. Angithi phela wonke amehlo abheke thina ukuthi siyovusa imizi amanye amadoda ngoba naku thina sawelwe eyethu insika. Cha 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 cha. Angiyena usonkondlo kepha ngivumele ngithi yena akafile kodwa usithele emehlweni ethu. Umjikijeli ushiye esakhele ikhaya. Ebhodweni lakhe elikhulukazi aliphekile kuphuma isipuni esincinyane esigoqoza ojeki abakhulu maqede bezwele. Isilwane esihle esithandekayo inyengelezi ubheke ihonga. Pho kungani sizofuna ukuyokhangezwa kweminye imizi? Angiyena usonkondlo kepha ngivumele ngithi umjikijelwa akafile kepha usithele emehlweni ethu. Zinkalo zonke baphuma ingqina bathungatha isihonga bathungatha isihongakazi. Ake sibabuke. Ake sibabuke babuye nenduku yombangandla la. Phela thina singabechalaha sihlele ezweni sisazohlala ezweni umjijelo wesizwe. Angiyena usonkondlo kepha ngivumele ngithi ichalaha lifile kepha liguqe ngamadolo. Yebo, umjikijelo akafile kepha usithele emehlweni ethu. Ibhalwe uMaqinasi.